Sibuyele sikubingelele sikwamukele izindaba zehora lokuqala emini lesindaba nizithelwe unkosazana wakwaDambuza Magubha nazo izinohlonze mina. Abameli beqembu umkhonto wesizwe sebebhalele incwadi nobhala wePhalamende uXolile George kanye nenhloko yamajaji uRaymond Zondo benxusa ukuthi bahoxise ukuhlalisa iPhalamende kokuqala. Inzuzo izokwehla ama-expense azokhuphuka nezigebengu zizohlasela futhi umekumnyama. Inhlangano ephakela ugesi ngogesi eGoli City Power isimemezele ukuthi izoqala uhlelo olusha lokucisha ugesi ngenhloso yokuwonga kulomkhandlu dolobha ngenxa yokuthwala kanzima kwamaziko ayo ngenxa yezinga eliphezulu lokusetshenziswa kogesi. I'm here to support my husband Kule Lazarus Iphilele. Alala comrade alala. Bayizinkulungwane ezingaphezulu kwama-20 abasubatha babambe iqhaza emjahweni wentandokazi kuleli iComrades Marathon nobusuka eThekwini ulibhekise eMngungundlovu. Abameli beqembu umkhonto wesizwe sebebhalele incwadi nobhala wePhalamende uXolile George kanye nenhloko yamajaji uRaymond Zondo benxusa ukuthi bahoxise ukuhlalisa iPhalamende kokuqala. Abameli beMK batshela bezindaba zeSABC ukuthi uma laba ababhalelwe incwadi behluleka ukwenza abakufunayo udaba bazolifaka enkantolo. Lesi sicelo siza emva kokuthi iIC inikeze ngokusemthethweni inhloko yamajaji iJaji uRaymond Zondo uhlu lwamagama abantu abazomela amaqembu ePhalamende nezishayamthetho zesifundazwe. Lokhu kuzohlahla indlela eya ekufungisweni kwamalungu ePhalamende maduze. Iqembu elisanda kusungula iMK lazwakalisa izikhalo kusukela ingakakhishwa imphumela yokhetho ngokusemthethweni kanti manje lifunda kuqale kubhekwane nalezikhalo ngaphambi kokuhlala kwePhalamende yokuqala. Njengoba lingekho iqembu elithole ukwesekwa kakhulu okhethweni lwakamuva, amaqembu ezombusazwe kuzofanele asebenze ngokubambisana ePhalamende. Lokhu sekwenza abantu bakuleli balangazelela ukubona okuzokwenzeka ePhalamende. Okokuqala nqa eminyakeni engama-30 iANC yehluleka ukuba nabantu abaningi abayesekayo. Lokhu sekuphoqa amaqembu kuba axoxisane ngendlela elinganganyelwa ngayo elakuleli. Ezinye izakhamuzi zaseMahikeng zikholelwe ekutheni uhulumeni wobumbano uyena ozohlengela kuleli. The coalition part, it will maybe rejuvenate the economic structures of South Africa. Nokho abanye balindele ukuthi kube nenxushunxushu njengoba bethi iqembu ngalinye lizobe lifuna ukusebenzisa imigomo yalo. I don't think the parliament is going to be stable because every party has an agenda, its own agenda. So I think there are going to be conflicts among the parties if they try to work together. Abanye abahlazi bezombusazwe bathi ngeke nje kushelele konke njengoba kulindeleke ukuba kube nohulumeni wobumbano. Divergent views obviously will emerge because we'll be having people from different political parties having different political postures. So it's not necessarily going to be a smooth sailing. Kukhona nokukhathazeka njengoba umnotho wakuleli kubukeka sengathi uzophazamiseka ikakhulukazi uma umfela ndawonye ungahlali isikhathi eside. If it did not hold, then unfortunately that will cause uncertainty, and we know that markets don't like uncertainty, and then as a result one will expect that to rattle the markets and also to get the rand to weaken. Njengamanje amaqembu ezombusazwe ayi-18 azoba sePhalamende aselwela ukugcina isikhathi sokubumba uhulumeni kuzo lezi insuku eziyi-14 kusuka kolokugoqwa kokhetho. iANC izongena ezingxoxweni zokuhola izwe ngokubambisana izinto ozifuna yona. Lokhu kushiwa umhlazi wezombusazwe asanda kwaSheng ngaphambi kokuthi njengoba kusaqhubeka izingxoxo zokuhola izwe phakathi kwamaqembu ezombusazwe. The one who's going to have to do a lot of thinking and compromise is the ANC, because ultimately they are the ones that have to decide what they will and won't accept. And that is based on, whether these things are aligned with the democratic principles of South Africa, but also their own ideologies and principles as a political party. Because, for instance, they can't just accept a DA that says, destroy minimum wage, because that is a key tenet in ANC policy. Or another political party coming and saying no more social grants in South Africa. They can't accept that because that is a key tenet of ANC policy. Or even someone saying kill BE and affirmative action, because again, that is a key tenet of ANC policy. So the ANC still has a lot of power in this process.
Izakhamuzi kanye nosomabhizinisi baseGoli bazwakalise ukukhathazeka malungana nokubuyisa kohlelo lokunciphisa amandla ogesi okumenyezelwe yiCity Power. Osomabhizinisi bathi kunzima kakhulu njengoba besebenzisa ugesi isikhathi esiningi. Abanikazi bamabhizinisi asafufusa bakhathazekile njengoba bethembele ekusebenziseni ugesi isikhathi esiningi. iCity Power imemezele ukuthi ibuyisa uhlelo lokunciphisa amandla ogesi kanti lokhu kungahle kube nomthelelo omubi kosomabhizinisi. Inzuzo izokwehla, ama expense azokhuphuka. Nezigebengu zizohlasela futhi mekumnyama because igebengu zibaningi kakhulu if kune load shedding. iCity Power ayiphawulanga ukuthi kungani ibuyisa lolu hlelo ngemuva kokhetho likazwelonke. Izindawo ezizothinteka zihlukaniswe ngamabhlokha ayisithupha kanti lolu hlelo luzoba amahora amabili nesigamu ngosuku. We are not going to plunge the whole of the city into darkness. It's only identified areas that we have over the months been monitoring the consumption levels there. And also the behavior around the usage of electricity by our customers. And as such, we have arrived at this hard decision to basically implement load reduction if we are to basically save the electricity network. Ungoti wezamandla ogesi uthi ukundlondlobala kwemjondolo kungesinye sezizathu esenza abampofu bagcine bengawuthola ugesi ngokuphelele. We have more and more informal settlements mushrooming and then connecting to those transformers and then putting severe load on those particular transformers, going beyond the carrying capacity of these transformers. That is the problem that we are facing in the city of Johannesburg. Ngokusho kweCity Power sekuqalile ukucishwa kwamandla ogesi kanti kwenzeka ngezithuba zokuba matasa kusukela ngehora lesithupha kuya kweleshumi ekseni kanjalo nakusihlwa phakathi kwehora lesine kuya kweleshumi ebusuku. Sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela udaba oluthi danga ke bakaloko besisajongela elikhulu kuenzo thina. Kodwa ke intando ayoyethu uThixo wenza yonke into. Amaphoyisa aseWestern Cape athaphenya icala lokubulawa kwabantu abane okubalwa kuba izingane ezintathu eKhayelitsha ngempela sonto. Sikubingelela sikwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni ohamba phambili besibuka ukuthi abameli beqembu umkhonto wesizwe sebebhalela incwadi unobhala wePhalamende uXolile George kanye nenhloko yamajaji iJaji Raymond Zondo benxusa ukuthi bahoxisa ukuhlalisa iPhalamende kokuqala. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. Sithanda ukwexwayisa ababukeli abasheshe bezwele ngemininingwane equkethwe umbiko olandelayo. Amaphoyisa aseWestern Cape athaphenya icala lokubulawa kwabantu abane okubalwa kubo izingane ezintathu eKhayelitsha ngempela sonto. Ukutyelela njengesiqhelo kulomzi wenwele kuphele kuyincindi enekhala kwabo bebelapho. Kukholelwa ekubeni isithuthi sohlobo lweQuantum minibus simise apha phambi kwale barber shop. Abo bebeyikhwele bangene ngaphakathi babuzisa ngompu phambi kokuba bathulule irhuluwa. Oyena mncikane kulamaxhoba oluhlaselo intwazana eminyaka emine ubudala. Akumandanga ke kuba kaloku besisajongela elikhulu kuenzo thina. Kodwa ke intando ayoyethu uThixo wenza yonke into. Uluntu loyikisela ubomi balo ngokunje kwaye liziva lingakhuselekanga. Okusothusile apha eQwarha Street apha ko-A into bakudutyulwa abantwana esitendini ekuchetywa kuso. And saxa sisiza sizinkokheli sizowujonga safumaniseka into ba abantwana badutyulwe kungekho mpendulo bebenoyiphendula okanye bengenzanga nto. And ke isisehlo esibi kakhulu eso kuthi thina abantu bazinkokheli nabahlali. Abasimagunyeni bathi indoda eminyaka ema-30 ubudala nayo idutyulwe lwahlanza iselwa kwesisehlo. The suspects fled the scene and are yet to be apprehended. The motive for the incident is yet to be determined. Abantwana abathathu abafumene umonzakalo koluhlaselo bazuza unyango esibhedlele kungokunjenana. Mlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Umama waseVelkom eFree State ufuna ukuthi uthishanhloko wesikole iVelkom Preparatory amiswe njengoba kusaqhubeka uphenyo.
Lokhu kulandela ukuthi esola isikole ngokungamazisi ngokulimala kwendodakazi yakhe eneminyaka e13 okwenzeka esikoleni. Le ntombazanyana ishawa ibhola ekhanda njengamanje ithola ukwelashwa esibhedlela esizimele. Ngolwesibili olwedlule izinto zivele zaguquka empilweni yalo mama wezingane ezimbili ngesikhathi indodakazi yakhe ibuya esikoleni ilimele ekhanda. Akekho umuntu esikoleni owazise umzali ngale ngozi. Kuthiwa ibhola lashaya umfundi webanga lika grade 7 ngesikhathi sokudla esikoleni. She explained to me that a ball hit her on the head and she wasn't feeling okay. Even at that moment when she was explaining the story, she was a bit disorientated. Umndeni uthishaqekile indlela uthishanhloko asingathe ngayo lolu daba futhi udinga ukuba emiswe emsebenzini ngokusheshsha. And then the principal later went on to say, how can a ball hit you and you feel disorientated, dizzy? There's no way, it's just a ball. Therefore, my daughter is overreacting and should go back to class and proceed with writing exams. Umnyango wezemfundo esifundazweni uphenya isigameko. The matter has been referred to the legal team to look at it, and in due course we will come back and report to the public what has transpired. As you know, this is a constitutional country. Due process need to be followed. Umama wentombazane uthulahlekelwe ithemba kwezemfundo zakuleli. Uthuseke wabhalela ihhovisi lomkhandlu kodwa umnyango wangangenelela. Umnyango wezempilo uthi isifo sofuba sibulala abantu ababalelwa ekhulwini nama-48 ngosuku kuleli. Lokhu kuvele engqungqutheleni yokubhunga ngalesifo eqhubekayo eThekwini. In terms of mortality, the deaths, the statistics that you mentioned, it is also something that South Africa has to really work hard. And what is also concerning, or maybe what we need to be aware of, is that we're even doing slightly better in terms of TB-related mortality in people who are living with HIV than in people who are not living with HIV. Yeah. So the underlying message is that TB occurs in all of us. You can have HIV, get TB. You may not have HIV, you get TB. Even if you do not have HIV, you have to take it seriously. Follow all the information in terms of seeking treatment, taking your medication. Abashayeli bamaloli abangamaphezu kwama-50 eMolo eMpumalanga basola umqashi wabo ngokungabaholeli. Bathi le nkampani yaqala ngokuciphisa imiholo, manje sekuphela izinyanga bengayitholi inhlobo imali yabo. Ukusimile silala lana sivuka la imihla namalanga. So akekho okusizayo. Kungako nathi size saba nesinqumo sokuthi sicele baka SABC le ndaba leni ikwazi ukudlulela phambili ngoba sesikhathele sinegwelede izinto zonke zimile abantwana igolweni imali ayikho. Kulenyanga nje sinohola next. Ndisebenze workshop la. Ndisebenze workshop nje kuthena masoqala lento ibambo driver basivalela ngelanga bevalela amandiya la. Nje amanje abasasivumeli singene phakathi emsebenzini bathi into ethi nathi sesikule hlelo lo drive. The employer is liquidating the company without engaging with us and our members. It is illegal to do so. We are a recognized labor union and registered at the Department of Labor and Employment. The employer claims to be bankrupt, and we are of the view that that is a lie. They're not being honest with us because we have previously demanded their financial documents and they failed and refused to provide those documents to us. That streams nothing but corruption. Lusephezulu uhwebo lerandi ezimakethe namhlanje. Libiza u-18.83 edoleni lasemelika libe ngu-23.93 kuphondo kanti lingu-20.25 ku-euro. Ipula lasebotswana libiza u-1.35. Isiphezulu inkomba yezabelo eJC. Igolide libiza $2,296 i-ounce, iplatinum yona ibiza $976 i-ounce, uwoyela ongahluzile ubiza $8 umphongolo. Babhekane nomzimba kanye nobuhle abasubathi abebebambe iqhaza ku-Comrades Marathon yehlandla lama-97. Lo mjaho obusuke eThekwini ugcina eMgungundlovu. Umjahi Comrades akuwona nje umjaho kodwa indlela yokuvivinya ukubekezela komuntu.
Inkulungwane zabasubatha abavele endaweni ezahlukene babe emdibimunye Durban City Hall njengoba bebengenele lo mjaho wamakhilomitha angaphezulu kwama-25. Abaningi ababukeli bebezokweseka abathandiweyo babo nabangani babo belokhu bebagqugquzele njalo, kanti abanye bebezosiza njengamanzi kanye nokunye okubalekile makugijinywa. I'm here to support my husband Kule Lazarus Itumeleng. Alala comrade alala. Kodwa ke abasubatha abaningi bakhombisa ukuyimisela bengasho lutho ukuthi baqeqeshe ngokwanele noma cha. Yeah, it's my first comrades. Yeah, I'm feeling great. So yeah, but I have to keep going. Lo mqhudelwano benabasubatha abaningi abagcine becilonga ngenxa yokuphathwa amajaqamba, kanti abanye bagcine bephoqeleka ukuba bephume kuwo ngenxa yokulimala. Omunye wabo umncedisi Mkhize oke waqeda esodlweni lwabayishumi amahlandla amathathu akazange awuqeda umqhudelwano ngenxa yokulimala. I started the race with strength, but when I was approaching 5 kilometers, I started feeling pain. I thought I could manage the pain, but it became unbearable and I dropped out. Kodwa noma ngabe banqobile noma banqobanga, bonke abebebamba iqhaza bazizwe kukhona okuhle abakwenzile njengoba begijime bafike ekugcineni. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli ngaphambi komhlahlo wesimo sezulu sikuphathela udaba oluthi bahleka bodwa kulezi zinsuku abathandi nabadobe enhlanze eHeberton kanye naseMargate njengoba sekuyisikhathi sokuthutheleka kwenqaba yofish bohlobo lwama-sardines olwandle. Icacele sokeni kubadobi bofish abazinze eMargate naseHeberton ogwini oluseningizimu yeKwaZulu Natal njengoba sekuyileso sikhathi sokutheleka kosardini bephushwa ulwandle beqhamuka ngase-Eastern Cape. uTony Moon osekuneminyaka ebamba ufish uma seqale lesizini izolo nje kuphela uthe ubesegcwalisa amakesi angama-50 ngosayidini likhulu nesasasa kulabo abahambele nje olwandle ukuzozibonela lokho. We had a fantastic day today. This morning I found the fish. Went to Ntilumi, went to Ifafa, there was nothing. So I reckon when I saw the fish at Turton, I reckon Heberton will be my spot. And yeah, we were just the right time. The timing was right. Got there, I saw the fish. Phoned my skipper Abed Khan. He got there. We launched the boat, and yeah, as he got into the water, not even 5 minutes, the fish came around the corner, around the rocks, and we put a net. Labo abangongoti baqagula ukuthi lona kuzoba unyaka omuhle kubathandi bosayidini. The first net went in at about 9 o'clock at Margate, and they got a beautiful big net. One of the nets was 400 crates in that net, and the other nets were a bit smaller. And then at Heberton they went in as well again. 2 nets there, 2 nets at Margate. I heard a net in Port Shepstone. We weren't able to confirm that particular one. But what an excellent day. What a beautiful day to start the 2024 sardine run season off. Kulindeleke ukuthi namabhishi aseThekwini aqale maduzane ukutheleka kosayidini einsukwini nje ezimbalwa. Mbukeli ngaphambi kokuthi sivalelisa sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. Mbukeli sizibeka lapha izindaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora losikhombisa. Musa wenkosi ube nani nonke.